Asikubingelele sikwamukele kule channel siqiniseke uligcindezeleka ku-subscribe button. Umnumzane Jabulani Khumalo usechithwe-ke icala belifakile lapha enkantolo lapho khona bethi khona-ke iqembu lomkhonto wesizwe party akusilona la loyo mongameli wakuleli umnumzane Jacob Zuma, futhi incwadi ekuthiwa khona wayesayinda lapho edlulisela khona ubulunga beqembu lomkhonto wesizwe party edlulisela kumnumzane Jacob Zuma ingamampunge, isignature yakhe yafojwa. Inkantolo isichithe konke lokho yathola ukuthi umnumzane Jacob Zuma uyena impela okuyena yena okumele abe umholi, futhi-ke uyena futhi i-founder yeqembu lomkhonto wesizwe party. Umnumzane Jabulani Khumalo nizokhumbula ukuthi-ke ubeleke ephosta incwadi futhi eqinisekisa kubantu baseNingizimu Afrika ukuthi-ke uyena ohola iqembu lomkhonto wesizwe party, futhi uyena ozoya khona laphana-ke ephalamende laseNingizimu Afrika njengomholi weqembu lomkhonto wesizwe party. Yize noma bese kuphumile incwadi ephalamende eyiqinisekisayo ukuthi khona-ke usechithiwe njengekuba yilunga lomkhonto wesizwe party, umnumzane Jabulani Khumalo njengamanje aseshabalele-ke amathemba kuye. Lapho-ke khona engasazi uzophuma bheke ngaphi, njengoba nje esezobuyela ekubeni umnumzane Jabulani Khumalo nje ongekho political affiliated with any other organization. Ngabe sicela ukuzwa ukuthi ngabe uthini umbono wakho-ke ngesinqumo esithathwe inkantolo.